Njalo empilweni kuba khona izinto eziyayizibe khona ezisuke zizomelana nezinto ezinhle ofuna zenzeke. Kunokwenzeka ukuthi uyasebenza imali awuyiboni ukuthi uyenzani kodwa iyafika ezandleni zakho. Kunokwenzeka ukuthi uyasebenza kodwa njalo uma uplana izinto into zakho oyiplenayo zivele zingenzeki. Kunokwenzeka ukuthi namhlanje ngibukele unesibasa seinkomo nesibasa sakho seinkomo asikhuli, inkomo zakho ziyafa. Kunokwenzeka ukuthi uneproblem yokuthi kena njalo uma ungena kuma relationship akho avela aphele kungonakalanga lutho. Kunokwenzeka ukuthi unebusiness alihambi kahle abangena ama customer. Kunokwenzeka ukuthi ungibukele njengamanje umuntu wesifazane unephunga elibi elivuka njalo noma usugezile la ngaphansi kwi private party yakho noma usugezile. Kunokwenzeka ukuthi kena umuntu wesifazane unephunga lamakhwapha elivuka noma usugezile awazi ukuthi kudalwa yini lo. Kunokwenzeka ukuthi nama pimples ebusweni lama pimples wakho awazi ukuthi adalwa yini anestreet. Umprofeti uNcube namhlanje ukwethulela ianointing oil esibiza ngokuthi i-breaking barriers oil. Lapho khona ngizobe ngikunika le oil le uhambe uyisebenzise ebusinessini lakho, uhambe uyisebenzise ekhaya lakini. Kunokwenzeka ukuthi ekhaya kugijima into emathayileni. Kunokwenzeka ukuthi ekhaya abantu abaningi abathola imisebenzi. Kunokwenzeka ukuthi ekhaya basebenza umhlabathi kwathiwa ngeniphile niphumele. Kunokwenzeka ukuthi kena ekhaya kini kunesikhova basithumela ebusuku, kunamagundwane ahamba phezulu kwa ceiling board, phezulu kwamathayela eningawazi aqhamuka kuphi. Nayi anointing oil esibiza ngokuthi this is the breaking barriers oil. Lapho khona noma thwabe isiphi isimo sakho naso siyakhothama. So if you are watching me right now, you need this oil, you must WhatsApp our office number. The number is 084 358 9373 084 358 9373. This is our office number. WhatsApp us utholi oil yakho ephumayo si-Korea ngo-PEP noma ngo-Korea guy iyafika lapho khona all over the country. Even if nabaphesheya khona esengibafakele ngibafakela ngo-Postnet noma ngo-DHL, but iyafika even naphesheya, even eSwaziland iyafika ngoba akukho la engafiki khona. Mawudinga le oil WhatsApp le number le, ngiyikhulekele kuphela akukho kunye okufakiwe, ngiyikhulekele ngacela uNkulunkulu ukuthi asebenze phezulu kwayo ngokwami. I believe ukuthi kena this oil can make a difference phezulu kwempilo yakho. WhatsApp this number 084 358. Your life shall never be the same again. Ngibone abantu befakaza last year ngale oil. Kunomunye ubaba wafakaza wathi inkomo zakhe bekade sezifile esibayeni besade sekuthi inkomo ezo4. Uthi mabe ngisebenzisa i-oil yakho prophetic, inkomo yami yazala amathole amabili. Uma ngabe kena efakaza omunye umama umtshela ukuthi kunezimali zikamyeni wakhe washona ezavaleka zavuleka. Bonke lebo bufakazi buyeza nizobuzwa maduze obadisiye. Make sure ukuthi you get this oil. Your life shall never be the same again. Be the same again. Shalom and shalom.